unyaka bekufanele ukuthi kube igcoma elisha namanje. Ukuthi umfana lo uyigcokamelisha nje bakuyilona saphuma ngalo nje lapha sivala unyaka kahle kahle hayi ukuthi konke wrong manje lapho usuzolala uyinqinzi ukuthi kungani umfana lapha kuyena osanisa unyaka zikhona ezinye inkunzi njengoba sikwazi ukuthi naku noshwi lapha awuthulanga uma ukuthi content leyenza wakhuluma umsebenzi yabo. Akekho umculo amaskandi vele okhuluma iqiniso njengomtshengiseni noma abanye abaculi njengembidani. Umuntu engakhuluma nje mina umuntu okwaziwayo ukuthi uyakwazi ukuphumela ubale noma umuntu manje kahle. Uyabona oshwi ngabanye amakhodi bayinkulu. Kodwa unyaka bekufanele ukuthi kube igcoma elisha namanje. Uyazwa? Ngale nje kwenye bekufanele kube igcoma elisha. Manje kuyazizuba igcoma elisha lekuba. Awukho nje engasibhame esholo nje. Konke esholo. Hey, wengane zakwethu ukuthula kukho kumaskani njengoba inqwele ngishilo ngathi mina ngazi noma inqwele seyifunde kakhulu noma mayibeka noma kubeka ivideo makhishwa ivideo zona ziyabeka zilanda ivideo indidana ngane zawo njengokuyizwa indidana ivuma lapha ngicabanga ukuthi kwakuyisikhathi somalave story ke indidana khona igcoma elishabe kumele lihlonise unyaka zayibuyisa zayibeka la so ngane zawo sethi nama ngulalisa ukuthi ke ayi zihamba kanjani la inqwela ayidlali inqwela ngaphambi kokuba ngimoshe isikhathi sakho umntana sekhaya ngicela ukuthi ngibambe le video wena wami nawe ahlanga lapha no comment section subscribe share phinda comment khona konke subscribe ayikmara khamba so wenza ukuthi ube wena oqala notification uma wesifala ivideo yakho yahamba phambili ngibambe lapha no comment section. Thank you.